Eyi, abona isimo njengoba ugogo echazile ukuthi uwumuntu ongabi khona for amaTofu. Kwesinye isikhathi ukafike ebuya emsebenzini afike esiphuza. Hhayi ngoba mhlawumbe ukuthi ngisuke ngithanda yini. Kwesinye isikhathi ukangibekela ukuthi mina angeke ngize ngidle la ekhaya, kodwa ngingakwazi ukumtshela ugogo. Kodwa angisho uyadla wena. Manje mengekho ugogo mina kwesinye isikhathi angidli. Ngize ngikuthole ukudla ngoba naku kufika abangani bakhe bamthatha bahamba naye. Uma bengafikanga abangani bakhe ngalelo langa ukuze ngidle ngoba naku sekufika ugogo. Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke namhlanje sivakashelwe uma nakanjani uzosichazela ukuthi yini le emphethe kabuhlungu njengoba sekhethe ukuthi asivakashele. So-ke asike sizwe ukuthi kuhamba kanjani. Sabona njani? Isaphila ndodakazi. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo uma bani and usuka kuphi? Oh mina Mamkhize. Okay. Ngisuka eMlazi. Okay. Yes. So wakhulela eMlazi noma mhlawumbe wakhulela emakhaya ufike manje eMlazi? Emlazi ngizothi nje ngishadile, ngikhulele ekhaya eShistaville. Oh, Shistaville. So uMamkhize ubaba oshade naye wakwabani? Wakaxulu. Uxulu, okay. Yeah. So-ke ma ngicela ungichazele kabanzi ukuthi yini ekubeka la ekhaya namhlanje, kwenzakalani, yini le engasekho right ngayo ofisa ukuthi ixazululwe kahle nje ngaphandle nje kokudla. Ungilandise nje kusuke la kuqala khona indaba kuze kufinyelela la khona uthi le angisayifuni mina. Okay, sithando sami. Ngitheke ake ngibhalele nami la ka Black Life. Ngoba ngiyabona impela ngihlale ngiyibuka kwi-TV. Iyabasiza abantu abaningi. So nami sengithi ke ngoba manje nginenkinga lapha ekhaya esengiyibona ukuthi cha bisingaphezulu kwamandla ami. Okay. Sengithi ke ngizocela usizo. Kwenzakalani? Kunondodana lapha ekhaya owumzukulu. Okay. Bese kuba nengane eyafika izalwa ngumakoti wakhona lapha ekhaya. Okay. So umfana lo ngendlela ahlupha ngakhona usehlupha lengane le yentombazane. Manje sengiyabona ngathi kune friendship phakathi. Okay. Kusho ukuthi lento le mabeyenza bekungathi nje bahleli babuka oma TV bayadla kuyahleka kumnandi njengeyingane zandawonye. Okay. Kanti sekweqele ngale. Sekhona manje imfihlo zezinto abazenzayo. Thina masicisha ugesi sibona abafuni ukuyolala bayahlala. Bobabili kuphela. Bobabili kuphela. Ngiyayinothisa lento ukuthi kuthi ngelinye ilanga mangithi ngiyochama phela nje bese sibadala sesithanda ukusuma. Naba bakhosele ngale kwelinye ikamera ukuvaliwe. Nginyonyoba mangibheka hayibo kuyahlekwa ke. Ayi ngibonke kungaphezulu kwamandla ama ke ngiphindele emuva. Ngiyitshethi lento mhlawumbe izophela. Ijike ingapheli lokhu yenzeke several time. So mase ngiyabona cha senginenkinga ngempela sithi ake ngibhalele la mantaba mnizo ongisiza ningixazulule nansi inkinga. Ish. Umzukulu umlisa. Yebo. Intombazane ufike nomakoti. Nomakoti. Like Elisha ushadile? Yebo ushadile umakoti. Okay. So umntwana nomntwana fanga babathathana engazuthi abandawonye. Yes abalona igazi ngiyavuma but fanga be kunjalo. Fanga babathathana nje ukuthi bazalwa bonke. So mayelokho iqhubeka yenza lento mhlawumbe uke wakhuluma yini nomakoti ukuthi hayibo unangumntwana manje esenza kanje umchazele nje story. Yes ngingakhuluma nomakoti. Uthini? Umakoti naye wathuka ukuthuka kwakhe nawe wakhombisa ukuthi hayi mangempela nami sengiyinothise manje lento nje ubusuphinda usuyayisho uyabona nami ngasaba ukuthi ngiyiveze kuwena kodwa nawe manje ubusuyiveza sekungcono bese sixoxe ze sithole isambuluko sayo. Uthuke wayibona kodwa uthulile. Yebo uthulelani? Ushuthi bekumjabulisa because bekufanele immediately eyibona lento kuba ukuthi udlulisela kuwena njengomuntu omdala osekhaya ukuze izonqandwa ele. Uthi phela yena ubethatha ngokuthi hayi indawo ingane zandawonye zihleli zibuka iTV ziyayiphuzela ziyayijabulela ngoba uma uyibheka futhi lento lo munye wesilisa akafuni ukubona lo wesifazane ekhulunyiswa abantu besilisa. Kusho ukuthi umthetho wakhe
sekukhona leyo hook esikuyena. Yes, siyakhweleza Siyakhweleza manje. Yes. Ngoba naye futhi lo wesifazane uyakhweleza mayibona lo owesilisa inomuntu wesifazane. Ma ukubona ukuthi mhlambe kwezinye ikhathi akwenzeki njalo ngiyavuma. But kwezinye ikhathi izinto ezikanje uthi uqamba ufuna ukuyisolve kanti okungenzeka ukuthi mhlambe sekukhona ilungelishe elizayo lomndeni. Yes. So if sekuze kwafika lapho kuyokwenziwa njani? Kuba inkinga enkulu leyo. Kuyoba inkinga enkulu ngoba kuyophoqela ukuthi kubize nabadala-ke manje beze ukuthi izosolva le nkinga le efike nomakoti ukuthi kwaseqaleni oyingayiphuza ingane zinganay'tshethi njengoba behleli la endlini abandawonye. Le nto abayenzile i-wrong ngale ndlela le. Ubani owavuma ukuthi umakoti afike nomntwana emzini? Because sonke siyazi ukuthi indlu emnyama asenzi kanjalo. Yindaba kwaze kwavunywa kuze kufinyelela ekuthenini afike nomntwana wakhe. Waye engamshiyanga ekhaya kubo noma esibongweni sakhe la ezalwa khona. Iy'khathini zanamhlanje-ke sekubashintsha i-life yey'ngane zethu eziphilisana nabantu babo. Yes. Ngoba manje akusafani ney'khathi zethu. Thina ngey'khathi zethu sasingakwenzi lokho. Yes. Kwakuyihlazo elikhulu kabi Yes. uzofika ney'ngane emzini. So lo makoti-ke njengoba efike nale ngane le usenza inkinga enkulu le ngale ndlela le engibona kahle ukuthi hayi cha wayezoxabanisa wayengazile ukuzokwakha. Kwaze kwanzima. So ake sivele simcele undodakazi asondele because ukhona akanqabanga ukufika kuyikona ukuthi akazi ukuthi wena ubhalile ukusho and akazi ukuthi ubizelwane. So ngiyacela nje ukuthi ungineze isikhathi ngimlande. Okay Ngiyacela. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu-600, uthenga okukodwa uthola ku-5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka-1 February kuya kumhla ka-28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi Enough is Enough. So ke udadewethu uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi sizokwazi ukukhulumisana siphume la sesi-right. So ke asike sizwe ukuthi kuzohamba kanjani. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uma bani? Ngumahadebe mina. Makhulukhulu. Yini le yamile endaweni errong? Hey. Yamazi uma inhle naye? Ngiyabazi. Umazi kanjani? Gogo ngiyamazi ngokuthi-ke uma wami wafika nami eyogana undodana wakhe. So ugogo kumina, indodana wakhe ubaba kumina. Oh, all right. So nihlalisene kanjani ekhaya? Solo wafika nje uphethwe kanjani? Kuhamba kanjani? Yonke into ihamba kahle, ngabe ngiqaba amanga. Yonke into nje ayikho into ekhombisa ukuthi angisiyingane la ekhaya. So ugogo ngiphethe kahle, ubaba ungenzela yonke into kumele nje ngakuyenzela ingane yakhe. So konke nje ngiphathisa kwengane yakhe. Okomntwana wakhe. Yes. Njengoba uthi uma ufike nawe. So nezingane ezinye oyifice lapho nazo uthathisa kwabafweni nodadewenu. Kunjalo nje. Kunjalo ngempela. Yeah. Abafweni nje. Abafowethu nje Akukho kunye. nodadewethu. Okay, ngiyezwa. So ke uma ubhalile ku show ethi Enough is Enough akekho right and ungabi right kwakhe kufaka wena phakathi. Uchazile ukuthi kwenzakalani indlela esenihleli ngayo manje. So ngicela nje uzwe ubuye emlomeni wakhe ukuthi ubizelweni. Ngiyabonga. Ma ngicela ungichazele ukuthi why umzisile la. Mntana ngithanga ngikuzise la kwi-Black Life. Ngizama ukuthi sithole inkinga yokuxazululeka inkinga yethu ekhaya. Ngendlela okwenzeka ngakhona akusekuhle phakathi kwakho
kanye nomzukulu wami lo womfana. Mm. Ngendlela eniye nihleli ngakhona nijabula, nibuka oma-TV, kubanga umsindo, naba notshwala la. Ngize nginikhuze sometimes ngithi mina utshwala ngibuthandi la ekhaya. Baba la ekhaya wayengaphuzi, kodwa nina ngisho ubaba wakho ubengaphuzi, ubehlonipha uma yenza izinto enzile eceleni. Kodwa nina selenza noma ikanjani la ekhaya. So, njengoba ngitheka ngenilethela ka Black Life, ngizocela usizo ukuthi hlasimpe wena uzozwa kangcono lento eniyenza lapha ekhaya ukuthi isiphi isizathu ukuthi nize nenze lento nalomfana lo. Mangingabuza nje kokho ukuthi iyona yiphi into okhuluma ngayo because kumina ubhuti kumina. So yonke into engiyenza naye ngiyenzisa ukuthi ngiyenza nobhuti wami njengokukhula kwethu sisebancane sithi sifunda isikole. Yonke into besiyenza njengokulamana kwethu njengoba nani sitshelile ukuthi mina kufanele ngimhloniphe ngoba mdala kunami naye kufanele ngihloniphe ngoba ngimncane kunaye kufanele ngigade yena nami futhi kufanele ngigade yena. If kukhona la iphambuka khona ngibuye ngize kunina njengabantu abadala. Uyabona-ke mntanami, ngizokutshela iqiniso-ke namhlanje. Bese nenza noma ikanjani la ekhaya, kungasakhombisa inhlonipho. Noma ngabe kuthiwa ngiphuma emsebenzini, ngikhathele, ngifica nina nje itafula ligcwele limnyama phuqe, kodwa nihleli nobabili. Kangcono ukuthi mhlawumbe khona nabanye ubona cha mhlawumbe nihlanganisile nathe nihleli nobabili nabo utshwala la niyaphuza. Lento le naningayenza eqaleni, angazi isibindi esingaka nisithathephi. Sokuthi nizobeka amabhodlela namaqede niyohleka thina sakwazi nokulala ebusuku kodwa kusuka nya angisanibona niphelele mangiyokubheka ekamereni la ulala khona wena ukho awungixoxele ukuthi uma ungekho ekamereni lakho usukulele kuliphi ikamera. Mangingachaza angazi uzofika kanjani kuwena kodwa kona kunaso isikhathi la uthola ukuthi kunezinto engifisa ukutshela zona ngingazi ngikutshela zani ngoba mina senginokuvezeleka ukuthi angisiwa la ekhaya, kepha wena awungivezeli lokho ukuthi mina angisiwa la ekhaya. Mangingagxila kakhulu nje kuyena umfowethu ngeke ngimbize ngegama, izinto eziningi angitshela zona nezinto eziningi angenza zona ngeke kube izinto ezokuphatha kahle, kepha ngenxa yokuthi mina ungikhulise kahle wawumzali kumina, angithandi ukuthi izinto azenza kumina zikuhlukumeze umoya. Ngenxa yokuthi usumdala usukhulile kodwa akwenza kumina yena ku-wrong ngoba even umama useke wangibuza ngakho ngamtshela ukuthi umfana lo senokungivezela ukuthi mina angisiwa la ekhaya and ayikho into engavimba ukuthi mina kube khona into esiyenzayo la ekhaya. Umamkhize ubuzwe ukuthi uma ngabe ekubheka ekamereni lakho ungekho usukukephi. Kwesinye isikhathi kuyenza ukuthi mhlambe ngibalekile ngiyolala endlini le kunendle ngaphandle okuyindlu ka-aunt yakho uma umfana. Mhlawumbe ngithola ukuthi sometimes ngibalekile ngiyolala khona ngoba uma wakhe vele akahlali la ekhaya. Okay. So uma ubaleka yini ungabalekela endlini kagogo? Njengoba sengichazile ukuthi kwesinye isikhathi ngicabangela impilo yakho kukhona umuntu onoshukela. So if mina ngizofika nendaba ekanje vele ugogo akazi ukuphatheka kahle, ngike ngifisa ukuthi ngathi ngathola umuntu engakhuluma naye ukuthi ke angingazi ukuthi ngizoyibika kanjani kuyena. Mana uma wakho uyimonster yini? Akasiyi monster. Yini pho ngatsheli yena? Uke wangibuza ngazama ukukhuluma naye. Mangikhuluma naye wathi yena uzokhuluma nogogo ngoba yini ugogo yena umuntu omdala esihlala naye la ekhaya uzokakhuluma naye amtshela ukuthi kuno 1 no 2 ongasenzeki kahle. Okusho ukuthi uma uyena ofihlile. Okukhombisa ukuthi umama uyena ofihlile ngoba even kuyona le akhalaza ngayo ugogo yotshwala. Mina bengingisiya umuntu ophuzayo ugogo uzokutshela. Bengingaphuza utshwala mina kepha ngezinto umfana azenza kumina kwesinye isikhathi angidonse ngekana athi sami sohlala emathaveni ngoba yini ngoba efuna uhambe echoma ngami ethi mina ngintombi yakhe umama wami wamlethela intombi egcikeni akekho umfana uphilisi of life njenganaye. Okay, so usho ukuthi uma uyayazi lento kuyikona uthi wena kade ufihlela uma. Yebo, uma uyayazi ukuthi yena befike. So mase simfonele manje angachaza athi uyayazi lento. Angachaza. Angachaza ne? Yebo. Okay ke, kulungile. Into engiphatha kabi la ile ukuthi ureportile wanganakwa. And ngiyacabanga ukuthi nawe masuthola ingane yentombazane, once yakutshela lento le
I'm sure ngahlanya angeke uzoyifihle into kanjalo. So ungiphatha kabi oqala ukuthi uma ufihlile kodwa uyazi. Into yesibili ngiphatha kabi le ukuthi usaphuza nalomuntu othi wenza izinto ongazithandi wena kodwa still nisadeka itafula nisaphuza njengoba ugogo echaza nje. Kwenzeka kanjani ke Ihlazo elikaka. Abona isimo njengoba ugogo echazile ukuthi umuntu ongabi khona for amato. Kwesinye isikhathi ukafike ebuya emsebenzini afike esiphuza. Hayi ngoba mhlawumbe ukuthi suke ngithanda yini. Kwesinye isikhathi ukangibekela ukuthi mina angeke ngize ngidle la ekhaya kodwa ngingakwazi ukumtshela ugogo. Kodwa angisho uyadla wena. Manje mengeke ugogo mina kwesinye isikhathi angidli. Ngize ngithola ukudla ngoba naku kufika abangani bakhe bamthatha bahamba naye. Mabe ngafikanga abangani bakhe ngalelo langa ukuze ngidle ngoba naku sekufika ugogo. Mana igogo egceni nibangaki? Ekhaya mntanami kufike umakoti, ubaba wakhe umntwana lo. Yes. Bese kube yimina, kube ulo mfana lo, umthodala lo ohluphayo. Okay. Asibaningi. So abantu bebangaka egcikeni okay asisigogo semsebenzini ke. Ubaba usuke kupha umtshela ngani? Nangechaza uma ethi uhlala ekhaya kade ngifika ngaleso sikhathi. Ngaleso sikhathi yini ungafoni pho then mase uthi ubaba adlulisela ifoni kugogo amtshela kwenzakala lencekeni. Angazi yabo mina bengavuma mengase kuthiwa mhlambe umntwana ona 12 years because na kanjani usuke ebekwe isibhamu noma mhlambe ebekwe umbese asatshiswe akuthiwa ungalinge ukhulume ngoba ngizokubulala. Umntwana ona 12 years noma ona 11 noma no 10 9 ongakwazi ukukholwa lawo mazwi athi meke wakhuluma uthi ngiyenzeni ngizokubulala but wena awukho kuleyo minyaka. So mina ngikuthatha njengokuthi hayi ngoba nakuthi konke wrong ayenzayo bhuti nina nivumelene noba u2 niyathandana. So wena usaba nje ukuthi uphumele obala nje phambi kwagogo. So no akwazi ukuthi ngaba uma ngeke uzumtshela kanje uma meseyathula ngeke uze kwenzeke. Ngeke kwenzeke. Yabo impilo ephila umfana nje ugogo eseshila ukuthi umfana uyahlupa. Impilo ephila umfana uphila lempilo ukuthi unabangani abanebhamu badayisa yonke lezi zinto ezibhenywa ngabanye abafana. So kuye kwaba khona isikhathi nami engize ngacishe ngangena kuzona lezi zinto ngoba ehambe engithatha ugogo benokuthi mayifika ekhaya ebusuku afike singekho sonke naye umfana. So mayeba ngabugogo ebuza ukuthi kungani ngingekho ngiyintombazane ngalesikhathi kube uyena ophendula kuqala ngoba engafuni mina ngiveze iqiniso gogo ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Yena ubenokufika nabangani bakhe bangithathe kahle kahle mina bese kuumuntu ongiyuzayo ngoba nangu mina ngingisiwe la ekhaya engicikelela ngitshela ukuthi mina usengangifakela nanombani ngoba vele angilutho mina la ekhaya futhi akekho umuntu ozomtshela ngoba kwababa wami angeke azazi amtshele lutho vele futhi akusiye ngisho ubaba wami ubaba wami akaziwe. Ngingenzi number wakho. Nginenkinga manje. Mbuka lapha ekhaya ngiyazi ukuthi niyazi ukuthi kwa enough is enough asifoni kodwa ngiyacela bakithi ngiyazi ukuthi abaphathi bazongixolela ngiyadinga ukuthi sifone because uma uyachaza undodakazi wakhe ukuthi uyayazi le ndaba kodwa ubethulile. Into engiwarishayo nengistressayo ile yokuthi umama angeke azavuma umntwana wakhe ahlukumezeke. Akunandaba noma wesilisa akunandaba noma owesifazane yini. Uwes kakhulu kweme ukuthi wesifazane. So angazi ngidinga ukwazi uma ukuthi uyayazi le ndaba kuyima siqhubeka. Ngicela ukuthi nisifonise. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi Enough is Enough. So ke abaphathi abangivumelanga ukuthi sirekhode i-call ngoba le show ayihambi kanjalo. Kodwa umama sikhulumile naye uvumile ukufika and ngithe mengikhuluma naye efonini ngamuzwa enqikaza if ngiyaba nemibuzo thizeni. Into engicabanga ukuthi ushawo ukuthi akakwazi ukukhuluma la ekhona mhlawumbe phambi kwabantu because noma engizwile ukuthi ngithini but akwazanga ukuthi aphumele obala kodwa uthe akamind ukuthi afike ukuze sizokwazi ukuthi sithole kahle iqiniso. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare mina ngiyathanda kakhulu kodwa ke if sikufonela sicela ukuthi sicela ufike sicela uzi avail usikwazi ukuthi sokhulumisana kusonke.
gogo ngiyacela ukuthi mhla ngikufonela ngicela ukuthi ngicela uphinde ubuye noma mhlawumbe ungangitshela indlela osebenza ngayo ukuthi u-offa nini usebenza nini mhlawumbe sisebenzise lolu suku lolo oyobe u-off ngalo ngaleso sikhathi the time kade ngikhuluma nomama wakhe umakoti uke wachaza ukuthi okay akwazi ukukhuluma la ekhona so akwazi ukungiphendula so uthe akamind ukuthi afike ngingajabula kahle so ke mbuke lapha ekhaya uyeza u-part 2 nakanjani bye